What God is showing me here while she brought her offering, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Jesus' name. Asiphakamiseni izandla nje upon her. Jesus, free. Free in the name of Jesus. Free in the name of Jesus. Miyeke. Mbheke mama. Bese now. The reason asiphakamiseni izandla. You see now, yabona kuhamba tinyanga. Yabona manje. Bomake nabaya ngale wena uyayo. Awuyi. So ungahambi la kuleli phasika ungangibona. It was only that. I will help you. Just come khokho ngibeke izandla. Save it in Jesus' name. Just come quickly. Come quickly. Come quickly. Come quickly. Come quickly. Nkosi yami. Kanani mntwana? Wegcina. Mntwana wegcina unganani? 11 months. 11 months. 11 months yini lokho? Tinyanga leti 11. Yaphuthuma ngase kunalo Hallelujah. Ngiyacabanga akekho engimvalele ngaphandle. Bonke banikelile emnikelo wesihle. Banikelile emnikelo losheshayo. Banikelile lokweshumi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Uyabuya mfundisi B uqhubeka la gcine khona uyaqala ngokusithandazela abonge umnikelo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Sasa ngaso lesi sikhathi siyaphinda futhi sikhiphana amakululu sifuna kubona ukuthi le trophy athi umpostoli khona ngale office ihamba nabo bani. Nimbonile ukuthi wenzeni udantshi. Siyabonga kakhulu baba wethu lomngcwele umnikelo lovela etandleni tebantwana bakho wena uNkulunkulu uhlola inhlitiyo bese babe ucondzana nezidingo tabo uyatifeza egameni nasegazini lika Jesu Kristu. Amen. Sishayele mama ngoma netandla bazalwane. Simshayele itandla letinkulu. Yatsandza kususa idust lo.